Tonto Joselinda Veshisaya Nomisimus Tonto. Awaphela ama-comrades ethu kusiyami comrades silahlekela njengoba nibona nje ngikhona iyasha ikhumbi akukho vatetikana akukho lutho ayikho into esingayenza konakele nje ayasha ama-comrades phakathi kubi comrades konakele kubi njengoba nibona nje kubi yasha nangu nje okugcina ngabe udriver lo ngiyabona nje udriver ngabe udriver lo ngathi udriver oba kusesteringini nangu nje uyasho uyaphela manje nayo it's getting finished. Go wesisi nangazi ukuthi inkosi yami uright usisi lapho lona uthe ukuthi akaphelelanga na uNkulunkulu nithi nisuka kuphi nendawo esikhathi wesisi ngicela ukukhuluma ngifuna indawo la nisuka khona sizozama abantu basesikhathi kuphi eWembezi eLong Homes because ngizama ukwenza ilona iVN ngizoyisenda kubantu. Hawe nkosi yami sekuyisikhathi kunjena he and ngiyazama ukufonisa lana yabhuti nangomunye ephathe sokuqala ukuhambe nabo. Saza futhi usala bona esibhedlela. Awuze ngapha. Ayingihambisi.